institutions of education. Kusenjalo, eSoweto eGauteng, isisebenzi ebesihambele umcimbi wokubungaza usuku lwazo obuhlelwe umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi iCOSATU. Asivumanga ukuba iphini likamengameli we-ANC uPaul Mashatile aqale inkulumo yakhe ngesikhathi. Besibhikisha nokuze kwaholela ekutheni kunqamuke intambo ethumela umsindo embhobheni wokukhuluma. Iningi lesisebenzi ebesibhikisha ngezezimayini. uGwede Mantashe usuka ezimayini namhlanje akekho lapha, namhlanje akasazi noba siyintoni. Ezimayini kusekho abantu abahola i-12,000. Esinye sezikhalo zalesisebenzi ukudilizwa emsebenzini. Uhlalo we-SACP uDokotela uBlade Mzimande uthi inselele yokuxoshwa kwesisebenzi ingenye yezinselele okusamele isukunyelwe. We have lots of challenges that are still facing workers that we must take up in earnest. One of those is precisely the issue of retrenchments generally in our economy. Emcimbini ofanayo obubanjelwe eMpumalanga kuqhakanjiswe amalungelo ezisebenzi njengoba iCOSATU ibuye yethula uhlu lwezikhalo zezisebenzi enkampanini yakwaSasol. iCOSATU itshele lenkampani ukuthi iyeke ukuhlukumeza amalungelo ezisebenzi zayo. Sasol is very close to where we are today and they encounter the following problems. One, there are injuries and fatalities at work. There are HR issues that need to be addressed. Usuku lwesisebenzi lwaqala ukubungazwa kuleli zwe emva kokhetho lwentando yabantu lwango-1994. Ngalo kubungazwa iqhaza lezinyunyana zezisebenzi ekulweni nohulumeni wencindezelo. Enye yezimpi ezanqotshwa izinyunyana zezisebenzi ukuba izisebenzi zisebenze amahora ayisishiyagalombili ngosuku.